bafowethu ngithule nginwayile islave ayibo bafowethu umfana simphendula ixheku yile mfeshini yenza abakhalo sisibethe nginyusa ibhlukwe kuvela iqakala ngifasa amateki ngisefitini kudlala idayimane ngwini isiqe Ngiyawutshela phela Mfethu yazi khona lento bengiyifunayo akunzima ukuyithola mara wena njengomfowethu ufuna ungitshela ukuthi ngayithola kanjani mhlawumbe ngangisiza oh manje wena ukhona ingane oyifunayo wena kunjalo manje wena ufuna ukuthi ngikulayele mina kahle kahle ukuthi ithole kanjani ingane ufuna lokho eish kabi yami khona kunzima yabona phela nje mina wethu ukuthi wena shela lengane mhlawumbe uyibonayo ukuthi yabo uya-actela uyitshele ngendlela ozizwa ngayo futhi yabo ngiyabona umithi sezocabanga ingane yabo uyitshele ukuthi hayi mina kwethu ngifuna ukuthi ungitshele manje yabo i-answer ukuze ngilale sengazi ukuthi cha yonke into isi-right ngitshele nje manje uze phela ungathi sowulinda yabo usulinda ithi sikutshela ngakusasa ingane izokutshela ayikuthandi yabo kanti ngcono ukuthi ingane ikutshele ukuthi cha angithandi yabo uzulale wazi ukuthi awuthandwa ikhona vele phela ngizokutshela komncane mina njengomfowethu yabo ngilayele kahle ingane ingene kanjani yabona yilokho nje engakutshela khona mina mfowethu hayi yize noma ngeke kube lula wena ngizozama kodwa ngizozama emandleni okusemandleni ukuthi ngithole yabo ngoba ngitshela manje uzame phela uma ufika esikoleni kusasa yabo uyizame lonto le bodwa izokuphumelelisa yayibona ungathi makulayela mina wena mfowethu uthi konje wathi uhlale wedwa ingane uma uyibona ingene ingane manje alokho ngichitha isikhathi kodwa ingane uma uyithanda wenza njani uyayilwela sonke isikhathi uzibona khala umuntu userious nami uyangithanda futhi ngale ndlela eyisimanga yabona hayi manje ngiyakulayela wena ulele nje hayi kulungile zokwenza njengendoda njengoba usho mina ngizokutshela lokho nje mfowethu ngizokutshela lokho hayi zokwenza njalo nje impela engigeje nje yikho phela komendo kwenze yabo hayi ngizomngena mana mfowethu yabona mina ngineyingane mfowethu neyintombi ingakho ukuthi nje manje mina ngisebenzise kumuthi mina yabo umuthi angisebenzisi umuthi nje ingane ngiyakuwe impela nje ngiyimi ngoba umuthi ubube inkinga umuthi yabo yami nakunazo ingane usiyazida strong okay ubalekile ukubala kuba mnandi nje emlomeni ingane kumele ubonise ukuthi cha uyindoda ukhulume la ukhulume ube manzi nje ube ubhelepele emlonyeni ingane ibona cha userious ngempela ke manje ungavumeli uvalo nje ungavumeli uvalo lokulawula futhi ungalawula uvalo futhi ngane ingene nje uvalo vele into ekhona efikela ngumuntu nami kumele ngakuvumeli ungavumeli uvalo ngoba uvalo lokulahlekisa nekuzuya enganeni wena nje zitshela ukuthi cha ngengane ngiyabuyo ke manje ngiyabuyo ke manje kodwa phela ngifuna ukubona nawe enganeni njengomfowenu ngifuna ukubona ingane ukuze nami benza isiqiniseko sokuthi cha lo muntu lo njengoba ngimlayela into engimlayela uyayenza hayi njoba ngikuthembisa nje ukuthi zoyingena lengane hayi kumele uyingene ngiyakutshela mina engimoshe isikhathi sakho nje lalela nawe ukhuluma bese mina ngenzi ngizokwenza nje kahle ingane engikhuluma nayo siba right nje impilo yami le nangenza kuphela ngeke ungenze next athi ngishela ayinyathela ngeke ungenze iphi le ngane ukuthi kusona mfethu nayo le ngane bafuna ukukhuluma ngabe ngithi ngiyifoni yiyo lena iyona le khona phela phela usalideli phela mina ngifuna ukubona usuvuthiwe wena nje mina uyiqonde nje straight nje ungene phe kwayo mina into engizokutshela yona le into engizokufaka kuyo kulayini leyo sekuncane ke lokho engitshela khona kuncane hello sawubona hello ngibani igama Ntandoka igama Mlungu ngisacela ukuthi intombi yami ngeke ebe intombi yakho wedwa mina ngedwa kuphela omunye umuntu so wena ungavela usuke la uzosuka khona uzofuna ukuthi mina ngibe intombi yakho wedwa ngoba ungacabanga ukuthi khona mhlawumbe angithi mina ngibona kuyimi ufanele wena hayi cha futhi ngikhuluma into engingayizwa baba awu nje kanjalo sisi manje ukushela nje into azikwenzakali ayiphi indaba yakho wena ishimane leso mfana leso nayiphi indaba yakho yini kodwa Nkosi yami
Hayi bafo. Yini? Angizamile ngifulekile. Hayi kwani man, namasimbi bangitshela wona lana yini kanti bengidlala kahle. Hawu. Phela bengisho ukuthi lento ngiyibambe ngohlelo kanjalo. Hayi. Uma ngifika lapha hayi. Wenze njani kanti? Eish, umalume ukhuluma kakhulu no. And uyangikhenya manje yo. Hey, ngaze ngabhekana nenkinga lana. Kanti yena anama-plans yini? Akakhathali. Yes, yo. Ayisakhala ngempela manje. Ayisakhala. Yes. Ngithi shu. Bheka manje akafuni ukuthi ngifake. Hey, kodwa Nkosi yami. Lapho ukhuluma nezinto engangeni kuzo. Ukuthi kahle kahle into omele uyenze lapha njengomfowethu uyabona ukuthi ingane mfowethu ingaqomi ikhombisa vele ukuthi ayifuni vele ishiye nzalo ishiye ingane ishiye ungalokhu ufuna uncinga ingane lana uyibona ukuthi ayifuni ibiza lengane yabo ukhulume nawo manje yabo waqhamuka lutho la yabo qhamukela izinja nje kuphela ukhulume nawo Kodwa hayi ngikuzwile like hayi ngikuzwile bafo ukushoyo. Hola madala, ivale impintshi yakho iyeminyama leka. Mnyama. Usholesa babotsheri le. Hayi kanti impintshi yakho kakumele uyilethe kawa. Ngifaka isitafu. Usho inkinga ayikho nayi. Ngicede kehla no. Madala ungayimthola ka. Khoya umuntu ngada uthenakala ilamakasa ngada. Belikhuluma ngada madala. Afiki ka. Hayi thingehle feeling uyibheka mhlawumbe ngayithola ngayiyehla Feel. Yeah, sobona. Oh wow, footage. Hihi. Ngiyacika lento angamkhulu ukuthi ngihalo wena makuphekela. Asidle phela kusekhala wena azofuna umuzi wakhe. Angithi sisesolweni ukuthi phela thina sisebenzi. Ngeke phela Umahlayeni kumele siphakele kancane. akwazi ukuthi singomahlalela. Yebo singomahlalela phela impela ayisivumile. Ayo njalo wena mayipheka akaphanga. Kodwa hayi kuleke baba nginecela. No. Kuzomela sithole indlela yokudila naye phela sombila. Angazi nokuthi uthini, ukhuluma ngani. Hey, kuningi nje. Hey, vele uthini? Hayi madoda. Ukuze ngiphunyuke. Yo. Usebuyile usifethu. Akasheshe manje. Uthi wengane yasekhaya. Ngiyaphila kazi komshayeli. Kamba kanjani? Waphoqobala nje yini kwenze njani? Ilanga lami sekuvele lamoshela njalo. Hawu sekwenze njani? Angishelwa nje yile mpashakala yomfana. Bawushelayo. Yo, omunye umfana nje ngiyayidlulela Nkosi yami ngiziphethe ifoni yami uyafika. Ngimfuna kabi. Ngiyamfuna. Singakhona Ngiyamfuna umfana. Simbone noma Ngiyamkhomba ngithi. Ngingeke ngazi-ke lapho zalo kodwa uma ukuthi ngiyambona ngingamkhomba. Ngikho. Ngiyamfuna umfana. Ziningi izinto ezisihlukuzanayo. Ziningi izinto hey uyothi phela lenyanga. Nakungiduma ke manje. Njengoba kukhona abasebelele. Kumele simthole lo mfana lo. Kumele simthole lo mfana. Angisikhombisa impela Ntokozo akwazi.
And ngathi bona-ke laba abahleli Ibona lapha la. Kodwa athi bayasukuma kodwa asibamele. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Days of the week, manje ngihlanganisa iviki. Kanti why manje siwa nini? Days of the week, manje ngihlanganisa iviki. Kanti why manje siwa nini? Yes, kela on a Monday. Bese ngiyebholeni on Tuesday. Wednesday, lapho siphuma kanjena. Abanghambi ngeta ngihamba nakuTV. What about Thursday? I got a lot to do on that day. Nigga needs a 10 days. But I still got those Friday. So fire on that day. I will never rest until it's Saturday. Even on a Saturday. No, I am killing it. I'm not savage. And I sleep on Sunday. Melezi wanjala mina kwenye Vele manja sana Weekends week Wena fana wapi ngishoni? Wena mfana we. Hawa wena kusasa lokho kusayo. But the big takes many years, many days 350 days. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday. Days of the week, manje ngihlanganisa iviki. Kanti why manje ziwa nini? Days of the week, manje ngihlanganisa iviki. Sijinga nini?